Kunengoma kaThina Zungu. Angazi leya ngoma leyana ukuthi uyibhale kanjani ngoba kushuthi ujule kakhulu ngesikhathi eyibhala. Ngizosho nje amazwi ayo. Ithi le ngoma, kuthe sebekwazi abakukhonzanga, kuthe sebezwile ngawe bazakhela uNkulunkuluwana babo. Umngani wami-ke uke wangibuza enye into nje ensukwini. Uthi umngani wami, njengoba abantu sebemone kangaka nje uNkulunkulu, kungani uNkulunkulu engavele ebajezise nje same time noma evele babulale same time? Sengithi mina kuyena uNkulunkulu akekho umuntu ambekezelela njengomuntu ozomjezisa kanzima. Uyabona, uNkulunkulu uyambekezelela umuntu osuke ezoba nesijezo esibuhlungu ekugcineni. Kunabantu la emhlabeni abanye abathakathi, othola ukuthi umthakathi uphila iminyaka eminingi ezephila eze bena-100. Wena uzoyibuza ukuthi ngoba phela umthakathi lona yindaba ephila isikhathi eside kangaka, kanti uphiliswa ukuthi isijeziso sakhe sikhulu mhla efa. uNkulunkulu uma ekujezisa ukujezisa phakade. Kunabefundisi lapha emhlabeni abanababandla abakhulu, abanye bathwele, abanye balandelwa zinkumbi zabantu. La bantu wena uzobona bephila isikhathi eside, ubona bedunyiswa abantu, nawe uzukholelwe kubona. Kanti uNkulunkulu bathukuthelele kakhulu, kanti uNkulunkulu babekele isijeziso esikhulu mhla befa.